sidemonstrate amandla siwatholile. Noma uthule akasho lutho, sihamba ngalokho asinikeze khona. Engathi lesi sikhathi esikuso isikhathi la khona engathi uthulile. Hey, uthulile uJesu. Hey, uthulile. Hey, uthulile. Uthulo kwangempela. Uthulo kwangempela. Yakhona sekufanele kuvele ukuthi wenzeni kithi, where we demonstrate his power, his grace, his favor, his mercy, where we demonstrate ukuthi ungubani kithi. Uyakhuluma noma uthule. Let me say this, bazalwane. Uthe mangitshela lento the other day, wathi ngithule ngoba ngaboni kwenzekala, kodwa ngithule ngoba ngifuna kuvele nina. Sekufanele kuvele nina manje ukuthi yini engiyenze kini. Oh God, kodwa moya ingcwele athi mayiqeda nje ukusho lokho ngaye kwenye inkonzo ngafica omunye ethi uNkulunkulu uthi, athi angisazi ke manje uthe yena uthule nange khuluma la. You know, ngabuza kuye ngathi Nkosi, what is this? Wathi uma ngikhuluma ngendlela ezihlukile, but with my audible voice, khona isikhathi la khona enizolizwa, anizukukholwa noma nilizwile noma nilizwanga. Because uma ngikhuluma angikhulumeli ukuthi ozwa kancane ezwe, ngikhulumela ukuthi ozwa kakhulu ezwe. Let me close like this. Athi mangisukuma athi Nkosi, kanti ubuthini kimi the other day? What I spoke to you through my senses to your senses. What lokho kuhlukile kunokukhuluma ngevoice. What manje ngivuse ingceku zami ezizokhuluma, ezizofunda umqondo wami, ziwutshele abantu. Nithi mina siwufunda kanjani umqondo wakho? Uthi umqondo wami ugcwele ezwini. Umqondo wami uinterpretwa umoya oyingcwele. Abangathandazi ngeke bangizwe, abangenayo umoya oyingcwele ngeke bangizwe. Kodwa mina sengihlalele nje ukuthi the day I open my eyes, my mouth, ngalelo langa yonke into iyagoqwa. And then he said to me, and that day, he said to me, as I'm saying this to you, Yegoche, kuseduze kabi ukuvela kwami. Let me tell you this, bazalwane. uJesu angabuya noma nini. Uma kukhona abantu elibadingayo ibandla, abavangeli, evangelists, ingakho sizobona kuvumbuka abavangeli like nobody's business. Hayi ngoba ezinye izipho zingasebenzi, zobe zisebenza to build the church. Kodwa abavangeli bazogijima. Uke ubona abantu abalalelekayo ngale ngaphandle laba engathi abakhuluma lutho. Laba abangafundanga ukucweca inkulumo, ibona abalalelwa ama multitudes ngale ngaphandle. Bathi yabo lento engibuvusele ngaphandle, ukuthi abantu balandelwe kangaka ya, ngizovusa abanjalo kini ngaphakathi.
uthi ngizobavusa ngibagcobe bathulule umoya ongcwele engazathi yiyo le ndawo efanelwe yilokho because we need izangoma zanda usuku nosuku. I'm so glad to ukuhlangana nomuntu izangoma hish uzwa kuthiwa ingane umzalwane iyathwasa kodwa namhlanje sizothandaza ivuleke indumba leyana uyifice ekhaya ngoba uNkulunkulu uzosebenza ngamandla kaMoya Ngcwele like nobody's business namhlanje kulezi insuku. Lezi insuku aside